Our verse of the day namhlanje litholakala lapha encwadini ka2 Samuel chapter 5 verse 20. uDavide wafika eBaal-perazim. uDavide wawachitha khona wathi uJehova ufohlile ezitheni zami phambi kwami njengokufohla kwamanzi. Ngalokho waqamba igama lalelo ndawo ngokuthi iBaal-perazim. uDavide wafika eBaal-perazim. uDavide wawachitha khona amaFilisti wase-ethi uJehova ufohlile ezitheni zami phambi kwami njengokufohla kwamanzi. Nali verse sivuke ekseni uDavide ebhekene nezitha zakhe zayifuna ukumqeda, kodwa kwasho ukuthi uDavide umuntu kaNkulunkulu, umuntu okholwa uNkulunkulu wakhe. Lithi iBhayibheli bathi befuna ukumqeda amaFilisti sebezwile ukuthi uDavide ugcotshiwe, wakhuphuka wayohlala enqabeni wayothandaza uNkulunkulu wakhe, wase wawachitha amaFilisti ayizomhlasela. Usekhuluma usethi uNkulunkulu wami engimkhonzayo, uNkulunkulu wami onamandla ungifohlele, wangifohlela njengamanzi. Wase waqamba igama lalelo ndawo ngokuthi iBaal-perazim, ngokuba uNkulunkulu ufohlile, wafohla njengamanzi wanginqobela. Noma ngabe isitha besimbekeni phambi kwami, kodwa uNkulunkulu wafohla njengamanzi. Namhlanje kuseni khona umuntu ovukayo uqala usuku lwakhe ongazi ukuthi izinto akayozenza namhlanje ziyophumelela na, engazi ukuthi into akayenza namhlanje ngabe iyonqobeka yini. Kodwa namhlanje bengifuna ukusho ukuthi khona uNkulunkulu ofohlayo, ofohla njengamanzi, ogama lakhe linguBaal-perazim. Angazi ukuthi iyona yiphi into uNkulunkulu omfisa ukuthi avele kuyo, afohle kuyo, kodwa namhlanje ngizokuthembisa ukuthi ukhona uNkulunkulu onamandla, ukhona uNkulunkulu ofohla njengamanzi, ofika noma ngabe kuthiwa kukhonani phambi kwakho, noma ngabe isitha sibekeni phambi kwakho, lo uNkulunkulu ufika angene afohle njengamanzi. Mhlabe namhlanje khona lapho yakhona, khona izinto kumele uyoyithola, khona ama-meeting kumele uyawamuke, uyawalalela, uyohlala kuwona. Ngithi uNkulunkulu wakho uzokufohlela namhlanje, uzofohla njengamanzi. Izinto ebeyingenzeki nezinto ebeyivalile, uNkulunkulu uzofohla, afohle njengamanzi. Omunye unesifo esimbambile, ulele embhedeni, sesimhlalisa isikhathi eside, isimo sakhe nesifo sakhe akazi ukuthi kuyokwenzakalani ngaye. Ngithi khona uNkulunkulu ofohlayo, ofohla njengamanzi. uNkulunkulu yabona kamanzi maye fohla, mawubona kuvela kuba khona itsunami, qhamuka amanzi amaningi, ayikho into ekwazi ukwavimba amanzi mayiseqhamuka. uNkulunkulu uzokufohlela esimeni sakho, ngazi ukuthi uyophuma kanjani kuzo. Ukhona uNkulunkulu ofohla njengamanzi, uvela khambele phambili bese yafohla. Noma ngabe kuthiwa kuvalwe ngani, noma ngabe kuthiwa bekuvinjwe ngani, nangu uNkulunkulu ofohlayo. Sengathi ngakufohlela namhlanje, sengathi ngakufohlela uNkulunkulu. Omunye ubanjwe isimo athi maye sicabanga kuvele kwehla inyembezi, ukhona uNkulunkulu ofohlayo, fohla njengamanzi. Asikho isimo esimhlulayo uNkulunkulu. Ukhona yini kumahlulayo uJehova? Akukho kumahlulayo. Lesimo sibona ngathi sinzima phambi kwakho, asinzima uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uyafohla, afohle njengamanzi. Hawu sengathi ngakufohlela emndenini wakho, ningazi ukuthi nizokwenza njani, ningazi ukuthi nizophuma kanjani, ningazi ukuthi leso simo siyolunga kanjani. Akafohle uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ofohla njengamanzi, alungisa izimo nxakeke nezitha. Akakufohlela uNkulunkulu wakhe emshadweni wakho, obona sengathi uyaphela manje, sebeze bek-advise abantu bethu vele uphume ngoba yikho into ezolunga la. Akafohle uNkulunkulu esimeni sakho. uNkulunkulu akafohle kade uthandaza, ufuna umsebenzi, ufaka ama-CV kungenzeki lutho. Namhlanje ngiyadeclare ukuthi ukhona uNkulunkulu ofohla njengamanzi. Ngiyamemezela ukuthi lezi zinto obufuna zenzeke, uNkulunkulu akakufohlele. uNkulunkulu akakufohlele esifene kade sikubambile. uNkulunkulu akakufohlele emagameni akhulunywa ngawe, bek-accuse ngezinto ongazenzanga, zaze zakufanele nawe kwaba sengathi uzenzile, baze bayikholwa nabanye. uNkulunkulu akakufohlela vele, kubonakala ukuthi wena uhamba noNkulunkulu namandla. Akafohle uNkulunkulu kubantwana bakho,
akafohla uNkulunkulu kwezimalini zakho ezingasahambi kahle. Awunanga uNkulunkulu ofohlayo bafowethu, nanga uNkulunkulu ofohla emzimbeni yethu kunezifo sebeconclude odokotela basinikeza ama report athile, siyabamba ngezandla lawo ma report sithi uNkulunkulu ongaphezulu kodokotela fohla, ngoba uNkulunkulu ofohlayo. Nasesimeni sakho lo uNkulunkulu uzokufohlela, nasesimeni sakho ubona sengathi ngeke sisashintsha, awikhona le ndoda efohlayo, ukhona uNkulunkulu ofohla njengamanzi. Uma afohlela uIsrael bebhekene nolwandle olubomvu bengasazi ukuthi bayodlula kanjani olwandle, kwasho ukuthi bahamba noNkulunkulu ofohla njengamanzi. Lithi iBhayibheli kwavule kulwandle olubomvu bahamba abantwana bakwaIsrael emhlabathini owomile. Lesi simo sibona ngaphambi kwakho, ongazi ukuthi siyolunga kanjani, ongazi ukuthi siyolungisa ubani, ongazi ukuthi kuyongenelelwa kanjani kuso, ukhona uNkulunkulu, uNkulunkulu ofohla njengamanzi uzokufohlela esimeni sakho. Hawu lo uNkulunkulu bafowethu engane wafohla, wafohlela abase-Israyeli besehlane bengenakudla belambile. Lithi iBhayibheli watshela uMoses ukuthi akakhipha amanzi edwaleni, aphuma amanzi nje edwaleni elomile, ngoba uNkulunkulu ofohlayo. Uma akwazi ukufohla emandulo namanje usengafohla. Lento oyibonayo phambi kwakho lo uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwazi ukufohla. Lento oyibonayo phambi kwakho uyitshela ukuthi ngeke isenzeka. Mina bafowethu ngikhuluma ngoNkulunkulu onamandla, okwazi ukufohla ezimeni, okwazi ukuvula izimo, okwazi ukulungisa izimo. Okwathi ngelinye ilanga amadoda amabili evalelwe ejele, oPaul benosila, lithi iBhayibheli phakathi nobusuku abiza uNkulunkulu ofohlayo. Lithi iBhayibheli wehla ngamandla, lo uNkulunkulu wazamazamisa isekelo zejele, kwanyakaza nama-chains ababophile. Lithi iBhayibheli kwezwa neziboshwe zazingaphakathi ukuthi khona indoda efohlayo. Uma akwazi ukufohla ejele kwavuleka ijele, kwanyakaza isekelo zejele, kwaqashuka namaketanga. Hawu nejele lakhe likubambile. Unamandla lo uNkulunkulu okufohla kulo, namandla lo uNkulunkulu okuvela kulo. uNkulunkulu bafowethu ofohlayo lo uNkulunkulu. Nanamhlanje ekseni ngiyabezwa abanye bekhala, kodwa ngithi ungabusakhala, ngoba ikhona indoda efohla njengamanzi, ikhona indoda efika kuvaliwe bese iyangena, ngoba uNkulunkulu ofohla njengamanzi. Unamandla lo uNkulunkulu. Hawu engani wabonakala kowesifazane, elithi iBhayibheli kwase i12 iminyaka bafowethu, egula enesifo somopho. Lithi wayesezame konke, akukho angakuzamanga. Wabahamba bonke odokotela, wahamba bonke abantu abaziwayo nabathenjwayo, kodwa wangasizakala. Kodwa lithi wafika wezwa ukuthi uJesu uyadlula, wathi mangeke ngabamba nje umphetho wengubo yakhe uzofohla lo uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ofohla njengamanzi. Angazi ukuthi isimo sakho sesikubamba isikhathi eside kangakanani, mhlawumbe usubala neminyaka, mhlawumbe wangena nawe esimeni sakho sebaze baphuma, kodwa wena usasele. Kodwa ngithi namhlanje kona uNkulunkulu ofohlayo njengamanzi. Akane ndaba ukuthi isimo sesibe khona isikhathi eside kangakanani, akane ndaba ukuthi sesikuhlule kangakanani, mayisefohlile lo uNkulunkulu. Hawu ngoba kukhona yini okumahlulayo lo uNkulunkulu esimkhonzayo. Is there anything too hard for the God that we serve? Atobhalayo, in him, with God nothing is impossible. Okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Lokho itshela ukuthi ngeke kusenzeka. Namhlanje ngizokuqinisekisa, ngizokuthembisa ukuthi unamandla lo uNkulunkulu uzokwenza kwenzeke, uzoyivula iminyango. Ungabusakhala manje, vukume ngeenyawo uthi isimo sami ukhona uNkulunkulu engimkhonzayo, ikhona indoda engiyaziyo efohla njengamanzi, ukhona uNkulunkulu engambona mina efika esithandweni somlilo. Lithi iBhayibheli sase siphindwe kasikhombisa sivutha, yayingekho iopportunity ukuthi umuntu engaphuma ephila kulowa mlilo, kodwa lithi iBhayibheli kwasho ukuthi kufakwa amadoda azana noNkulunkulu ofohlayo. Lithi wafohla wabonakala sengaphakathi. Lithi iBhayibheli amadoda abaphosa babona indoda yesini singaphakathi, ngoba uNkulunkulu ofohlayo. Kukhona yini okumahlulayo?
lo nkulunkulu esimkhonzayo uyafohla njengamanzi. Ungafohla ungabusakhala, ungabusakhathazeki. Ikhona indoda yamadoda, ukhona uNkulunkulu ozokufohlela esimeni sakho. Ngiyamuzwa lo nkulunkulu engena, ngiyamuzwa lo nkulunkulu evula iminyango, ngiyamuzwa lo nkulunkulu enza izinto abathi ngeke isenzeka, ngiyamuzwa lo nkulunkulu evula lapho kuthiwa ngeke kusavulwa khona, evula lapho kuthiwa ngeke kusenzeka lutho khona, engena ngamandla. uNkulunkulu ofohla njengamanzi, uNkulunkulu